Yabona, yabona sithandwa sami, I am happy, I'm happy ukuthi manje usuzwa ngami yonke lo yabo buka la, buka la lesithombe lesi. Ngifuna ukuthi ugqoke kanje. Yabona mina nawe asihlukile phela nabantu abashadile sesihlale iminyaka eminingi kabi. Hawu. Indaba kwangathi awukho happy nje pho. Ntombazane. Yini ucabangani? Ucabanga abafana? Hmm? Abafana bani manje? Abafana bani? Ngikhuluma nawe wena ucabangani? Yini into oyicabangayo? Bewuthini? Ngizothi mase ngikubhonya kube ngathi ngiyakusukela. Ngeke ngithi ngikhuluma nawe wena ucabanga ucabangani? Yini lo oyicabangayo? Ngiyaxolisa ukuthi kuningi nje kusekhanda lami njengamanje. Yini esekhanda lakho? Asiqale sibuyele kulokhu ubukusho uba uthini? Because ngiyabona ngathi kuyakujabulisa. Uyanda. Uyanda ngiyaxolisa manje. Njengoba ngisho kuningi okusekhanda lami. Ubusutshela ukuthi ekhaya sihlelwe umshovi. Umshovi? Umshovi wani lo? Hhayi umshovi, kodwa kune kushoniwe ekhaya. Oh, hhayi phela into ejwayelekile le hawu hlezi abantu beshona manje inentsha lapho. Ngiyazi ukuthi ayikho into entsha. Kodwa bengicela ukuthi bandla ngiyomfihla lo muntu oshonile. Uthini? Uyilunga lomndeni, kahle kahle njengomzala wami. Bengicela bandla ukuya ekhaya. Ngizobuya noma ngingadla mhlawumbe iy'nsuku eziwu-five. Ungalokhu ungincenga la, ungalokhu ungincenga. Because iyangicika kwayona loo nto uthi uyangincenga. Uyazi kahle ukuthi awufuni hhayi ngoba nakufuna ukuyongcwaba. Ngisho athi uyongcwaba-ke la. Uyobona abanye abafana laphana nilokhu nibhizi nidla amasaladi nibonane kahle angithi? Amalungu omndeni. Hhayi, kuzobe kungekho amalungu omndeni kuphela ngithi kuzoba khona nabanye abafikile bezokungcwabisa. So hhayi awuyi la. Kwenzakalani kanti ngawe Buyanda? Kwenzakalani ngami? Uma kwenzakalani? Yazi mina ngiqoma ngale ndoda le. Oh. Kodwa iyona-ke indoda yakho le phambi kwakho. Ngicela ukubuza bandla. Uma bekuthiwa bekushone ilunga lomndeni wakho, wena ubungazizwa kanjani umuntu enqabela ukuthi uyomfihla umuntu wakini? Intombazane, angithi sengishilo. Sengishilo angithi asingaphikisani. Yami ngiyacela. Ngiyacela bro. Angisadingi izinto ey'ningi, ngicela ukuyomfihla kuphela. Okungenani-ke hamba nami ngoba ngiyabona ngathi angazi noma ngizothi awusayithembi nomani. Asihambeni sobabili-ke somfihla. Hayi. Ngiyicabanga futhi leni eh silapha. Silapha. Asingobani? Ngicela bandla uma ukuthi ubhorekile uhambe ungenzela ukudla noma uwashe izitsha noma uthole noma yini ongayenza bandla. Ayikho enye into esingakhuluma ngayo. Wenzela ukudla, uqeda kudla manje. Eh eh naphela indoda ayisutha ngithi uyazi. If ngiqeda ukudla manje noma ufuna njani ngihambe ngiye toilet mase ngiyabuya futhi usungiphakelile ngingaya e-toilet. But ngicela uthole enye into ozokhuluma ngayo bandla ungabhoreki. Uzosukuma kade? Hmm? Ngathi ngangenelwe yini? Ungenelwe yini uma kwenze njani? Ave isilingo phela lesi. Hayi ibhadi amashu. Akwazi amashu. Hey mina ngiyiqala indoda enje. Enjengawe. Hayi ngiyayiqala shame. Ngiyiqala ngawe. Wena awunathando wena. Awunathando. Kodwa wakho umndeni uyawuthanda. Uhambisa phambili. Uma kuziwa kowami umndeni wenze njani? Ufuna ukuthi nguyekelelele kude nginake wena. Ngobani? Ngobani? Buya ndiyakhohlwa ukuthi awungilobolile wena. Awungishadile. Mina nawe kahle kahle nje angazi sothi zomjolo, umjolo wase-primary futhi. Manje angisiboni mina isidingo sokuthi Thul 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 thul. Yona into ofuna ukuyisho leyo kini? Angithi yona into ofuna ukuyicacisa leyo emngcwabeni leyo ukuthi thina sumjolo wase-primary angithi? Umngcwabo wakho lo engiyabona. Iyona reason-ke ezokwenza ukuthi singayi leyo ngoba mina ngikulobolile so angeke ngikwazi ukuyoba inhlekisa kimi laphana bethi ngihleli nawe kodwa ngikukhokhelile kanje njani awuyi lapho. Umngcwabo wakho lo sawona. Umngcwabo wami? Umngcwabo wakho yini? Ungazongibuza amasimba mina. Manje yindaba engizokhuluma ngayo emngcwabeni wabanye abantu? Musa ungiphathisa ngale ndlela ongiphathisa Lalela ngayo. asizukuphikisana yezo. Asizukuphikisana yezo. Sungijwayela kabi njalo wena. Usuyangeyisa wena. Usukume, sukuma, sukuma. Sukuma. Yini kanti Buyani? Ufuna ukungishaya? Soxabana yezo? Ufuna ukungishaya? Ngishayela ukuthi ngicela ukuyofihla ilunga lomndeni wami. Ngishayeke Buyani. Le nto ohlezi uyenza ngithi ngishayeke. Ngishaye. Hey mina ngikhathele wena. Ngikhathele le ndoda owena uyezwa yini? Ngishaye Buyani. Ngishaye.